Aye, ngowana yeye. Aye, ngowana yeye. Aye. Viva 100% viva. Viva. 100% viva. Viva. Asnaba. Siyabonga. Mhlawumbe ibingelela ikamera lethu kuhle ngwadlala just ukuqinisekisa introduction. I'm a motivational speaker, I'm an MC. Ezinye zendawo I've spoken to i-radio station iVuma FM or Radio Sunny South or Mgoni FM. Okunye sengikwenzile I've worked with ama-different organization afana noNokusa Foundation lapho khona iNokusa Foundation supports people who are living with disabilities. Also I'm an MC on programs opportunities like business, corporates kanjalo. So but for now ngizokhuluma nosisi abancane aba nobaba abancane. Into engifisa ukutshela wona ngiyacela nje ukuthi ungilalele. Bengathi ngizothinda ngokwi-prayer kodwa isithile kakhulu i-prayer. Sifuna nje ukuthi ngikulekelele mhlambe ngamaphuzu ambalwa azokwazi akulekelele lapha singasiza ukuthi uma usubhala ukwazi ukuthi uqhambe isikhathi sokubhala ukuthi usuhlomile. Iphinde futhi kulekelele ngento ebizwa ukuthi life after matric because njengoba ekhulumile uMiss Dlamini ubengakhulumi iphutha uma uthi ucount usubonile la. Hayi ngapha. Kunento ethi life after matric. Yini life after matric? Impilo engale ezobisiphilwa wena ngo-2026. Life after matric ke ihlupha ukuthi impilo nje yonke iyakwamukela nakho konke okukhona kuyona. Ayikhethi into ebuhlungu ukuthi ke unisukitshela ukuthi ngobula uyilungiselela ukuthi mawufika kuyona uhlobo lomuntu oluthize because lapha impilo iyasha and mayishana. That is why sila namhlanje kuzokukhuthaza ukuthi ayithi noma yini impilo ezoyiletha kuwena ngonyaka ozayo kube khona into ozokwazi ukuthi uvike ngayo. Uthi mangabe ufika lapha uthi hayi umhlaba unzima uthi kodwa mina ngiphethe umatric wami futhi ngizongqongqozela uthi ngicela ukufunda la. UKZN ngicela ukufunda la. Ingabe UKZN ongoya mayingabe ungoya wehlele ezantsi ema-college ngicela ukufunda. Uma ngabe ufunda uthi ngofuna umsebenzi nawo umatric wami ngoba kwezinye indawo zothi uyafika uthi ngicela umsebenzi thiwa hayi you need to have a matric ukuthi ngizokani bahlala yini bafuna into ongenayo. So kubalulekile ukuthi lokhu ulalele and ezinye izinto mhlawumbe ngiqalekele motivation ezokulekelela you need to have i-respect and i-discipline. Bakhulumile uthisha ngizothi mina hlonipha ekhaya uhloniphe ekhaya uhloniphe ekhaya udinga sonke isibusise esikhona manje. Mawunogogo ngithande kakhulu mawunomzali ngithande kakhulu hlonipha ulalele. Athi umzali mayikhuluma ngoba wazi mhlawumbe ngiyocathi uzophasa umatric akusekhona ukuhlonipha kwakho sekuyilo wamkhuleko womzali othi uma uthatha isikhwama lesimhamba athi ukuthi ngithembile umntana wami. Mhlawumbe ngelinye ilanga kuba kuhle la ekhaya ngithembile. Kodwa ngisihle umfana wami mhlawumbe lesimo sala ekhaya sonke sibe sihle ngomfana wami. Uma ufika la esikoleni ngithe wona udinga respect nami discipline. Uma ethi umlisi noma uthisha noma umema bengicela ukumbona after uqeda iphepha elithize kune-revision engifuna niyenze sokungomzela sokucomplaina wena kwakho ukubuza ukuthi kephi nendawo liphi iclass ehall sifundani ushona khona ilokho kubalulekile ngoba ngithanda ukungomuzela ngithanda ukucomplaina. Imagine uthisha after 2 fanele ohlangana nomndeni wakhe ayobona ingane zakhe kodwa ukukhathalelile ngekusasa lakho wazi wathi hayi ngizoyeka ingane zami ngizibona ngo-5 ngoba wenzela ukuthi wena ube nekusasa elingcono. But mayithi hayi ngicela ukungibona ukuthi wena wangingeke hayi iyahlupha sisho njalo so uma sengibuyela sibuyela kwi-discipline. Uma sikhuluma nge-discipline sikhuluma ngokuyigqoka njengamanje ukuyigqoka noma beyini ethandayo uyazi ukuthi ayithanda into ebuhlungu leyithanda esiyithanda izona ezisilimaza kakhulu kulesikhathi sikusona. Ziqoqe ngizokutshela something wayebethu uthisha ababesifundisa nami uMiss Mthembu class teacher wami wayethi ayibo class teacher sorry nini sasifunda naye yes so bayebethu uthisha basifundisa amasefundisa isigaba isikhathi sokuthi ugqoke kwake kusho sifundisa isiZulu athi gonqa njengomakoti osuke esiyelengweni. Athi isifundisa umunye esifundisa EMS athi
ungabe sekuphuthuma into engena expiry date okusho ukuthi ungayijahi into nangafter matric ukuze usakwazi ukuyenza engisho ukuthini ke mhlambe mayithi unisana ngawafast 2 moqeda ubhala iphepha uthi wona ijimini practice na after matric usangayi practice izobe sekhona ebaleni kodwa ukuthi usangenziwa ukuthi uye practice ukuthi matric ungabe nayo uma ethi uthisha uthi hayi akusifune into ethize uthi wena uthena ubheke ufuna ukungibona lesikhathi usho njalo vele sobe isekhona intombi obesekhona insizwa after matric lekuthuma matric zobungenayo mase sihlale ekhaya ufunde sithi qoqela ebadiscipline ngoba noma kuthiwa akhona ama-groove sekuyisikhathi sokuthi uwayele na after matric uzosakwazi ukuthi uyogroove uzosakwazi ukuthi udance uzosakwazi ukuthi namaphathi kodwa kubuhlungu uthi uyakela ukuthi hlala phansi ungahlali wena sizwe ikhona la sibani bakhe sigroove wathi kumgwaqo ushayisa imoto kusuka ngebhasi wadlula emhlabeni ngebhasi sesibhedlela hayi bekade athende igigi endaweni hayi kwaliwa wagwazela usesibhedlela ngomsokulumela kuzoqala iphepha yabhala yena awukho discipline awuqoqekile ziqoqe manje incwadi isikole incwadi isikole besihlonipha bese ngizosho kunye mhlawumbe abantu bazobuza ukuthi iziphi izinto engabalekela uma ngabe sewula ukuthi mhlawumbe engakwazi ukuthi zikusize kulesikhathi sesisele singane ngizothi mina kuwena work as a team. Work as a team. There is something more yakho mhlawumbe ama-chapter awu-12. For an example in maths, kuno algebra or exponential line, ama-graph, ama-functions or probability. Kukancane ukuthi wena wazi 100% wonke wencwadi. Kodwa uzokwazi 50%. Uleke 50%, uwazi 80%, uleke 20%. Thola ukuthi umakhelwane wakho uyawazi 20% lo shoda nawo. Yes. Iphepha kusethwa ngokuthi unazo 50%, lisethwa ngo-100% wayo yonke incwadi. Kodwa lo 20 ubungawuthola kumngane wakho, ubungawuthola kumakhelwane because umakhelwane unalento wena ongenayo. Kanjalo nomakhelwane noma udestinate wakho ohlala naye uno-20% ashoda ngawo, hayi mina ngikude kuma-graphs, hayi mina ngikude kwi-science, kodwa manje ama-ise ngiyahluleka, athi hayikhuleka bekunayinto lokubamba ama-ise. Yindaba niyasebenzisana manje as a team because ukuwina komunye wenu noma ukuwina kwenu kusho ukuthi ninqobe nonke. So enye into futhi ebalulekile bese uyiveza nansi into ebalulekile. Abantu ngiyabuka ibhola. Ngiyabuka ibhola. Laphesheya. Ubani manje uphesheya? Messi. Noma ngubani right? Yes, noma ngubani lomthandayo yes. Uma ubabheka uma beyodlala ibhola bethatha uMessi noRonaldo bamasters ngisho. Uma bedlala ibhola, uma bepractice bahamba nani neteam yabo. Uma bepractice lapha akafika ukuthi uMessi uzozenzela into ayithandayo. Akasho ukuthi uRonaldo uzozenzela into ayithandayo. But upractice ngokwe-rule ebeke ucoach noma ebeke ucaptain. Uma ethi ucaptain namhlanje isizolheada nje kuphela. Angeke athi nesindaba efuna ukuzokhahlela. Yabo. Uma ethi ucoach ayinamhla bese ugijima ngeke athi mina ngifuna ukuzodlala ibhola. But uma ubalandela kuma social media uyabona ukuthi la bahlala khona kunendawo la khona uthola ukuthi uyambona ushama free kick. Uyipracticelani uyedwa manje. Akasekho ne-team. Uyambona useheader. Header akasekho ne-team but usepractice ngokufisa. Uma sebehlangana ngelinye ilanga ongazange lihead yedwa uhamba ngokwazi kwacoach ukuthi thina bese sikhahlela ibhola sikhahlela kuphela. Okusho ukuthi nawe la uma usesikoleni uhamba ngorule kathisha. Uma ethi uthisha hayi namhla sizorevise uchapter 1 to chapter 2. So ufike ekhaya uthi hayi uthisha ngoba sesirevise naye seko right. Kubeka ngesikhathi sakho wena ukuze mase kubhala into ezokwenza ukuthi excel yile oyithola usuku wedwa. Because la class ukuthi teach sizofunda from chapter 1 to chapter 2. So revise paper 1 paper la 2015 iphela ithathe la 2017. Upractice usuwe. Fika ngakusasa sothi ngidlule isibalo esithize la. Ngingenza kanjani lesibalo lesi? Mhlawumbe isikhathi upractice awethu uthola nezindlela obungeke uzazi ukuthi ukunikeze yodwa. But ikhona iformula yenza le. But ngikuzuyazi ngizogcina rehearsa eclassini. Bese ngizosuka bese ngitshela ukuthi ngiyazi abanye bethu bayibuza why sifunda matric
ekhaya kusebenza umuntu khona ngawuphasa uzobheka ayinoba khona beyibuza lokho ekhaya akekho umuntu osebenzayo kodwa into engifuna uyazi uma ngizokwenzela isibonelo angiqondile ukuthi khona into okufanele ithande kakhulu ngamele ithande kakhulu uma ngasingena imoto endile lapha zingena uphi esangweni ngifuna ukuzwala kungena i4 kungenani i4 shona kungenani i4 yesilipake lapha i4 bese umnikazi walo eyehla ahambe sambonana wenzeni ngesangambona bese ngena uBM ungena uBM x6 nofunofu ipake futhi we4 umnikazi walo naye ehle ahambe sambonana into engiyaziyo sofike sisho siyayibona imoto endile kodwa kwaba lokushila imana lesilwane sikabani ngiyabo ubuhle baBM automatically ufuna sikhona yabo ngesikhathi sibuza ukuthi sikabani lesilwane imoto endile siyayibona kodwa lo mshini lo automatically ubuhle baBM ufuna sazi umnikazi wawo noma engekho la ukuthi ungabani ilento ekwenzeka kuwena noma athi uyazi ukuthi ekhaya kusephezwa akekho umuntu ongakufundisa awathi uzobheka wena okwakho ukuthi ufunde uphase uma uphasile ilonto ekwenza ukuthi noma sekuhleli phansi sekuphuma ama results kuthiwa siyababona uD no H manje ubalo no distinction about 7 ubuhle bama results akho sebenza ukuthi bafuna ukwazi wena uyihlalela la amaphumulo bafuna ukwazi isicela ngibize ezela sifuna ukumazi nawe usuke la ufana nabantu kufanele sibongene lokade hambile ufunde futhi ongifuna ukutshela ngitheni kwena abana mafikelele iphuze zazi uma ngakusuzazi usiyazamukela ukuzamukela sisho ukuthi uma usuzazi bese yazamukela uzamukela ngoba umnandi wamukele nesimo sakini uyitshela ukuthi ngizobhala ngoba amaphumulo ngoba shana ngizalelwa nje uMasibisi futhi ngizobhekela university ekhaya kusebenza umuntu olanayo uma usufikile uthe uMislamini lapha masifike abanye bayephila usho ukuthi hayi mina umuntu ashaya so amaphumulo izobuya nalento lethiwa kulwa nayo because mase sifika lapha siyayilahlekela sibe sazazi ukuthi soba sifuna ukufitha ini hayi mina ngisuke eplaza hayi ngisuke eThekwini nawe usungasemlazi lithani uqala usungasemlazi uqale uyayilahlekela kuwena kodwa uma buzazi uzokhumbula ukuthi ekhaya njengoba ngilapha uma uthatha umashonisa njalo ngenyanga ukuze ngiyakwazi into engikho ake ngenze lento engisuke ekhaya manje uqala mina senginabangani laphuzo ugcina usuyilahlekela wena kanti uma uzazile wasemukela isimo sakini uyakwazi ukuthi uyikhoze noma ungasenzi lento lo ukhoze akukhona lokho ngakusukela ekhaya abazali ngathembisa ukuthi isimo sakithi sakushida mina ngiyabonga